enkulu yakithi emhleni wamaNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela wasedima besabe ukuba ngifundele umthandazo wesabatha inkosi imbusise. Bandla lenkosi masibuke sithandaze. Amen. Ngiyaphinda ngiyandengelela amanazareta angcwele enkosini. Bese ngibonga uPremier wala umama Ntombela nethimba lakhe ebelikhipha izinto zokusebenza njengoba nibona leli cebe livuleke linhle lithi inkosi izibabusise. Nani bantwana baNkulunkulu ngilibonge ngoba nani bengahleli benisebenza suvele waba umkhulu lo muzi. Ngiyanicela ke mina angizile uzonishumayeza kepha ngizonivuselela ekholweni nakho ngoba vele mina ngamakholwa. Kuyenzeka ke ikholwa liphume seliphakathi ekholweni ngokuthanda into zomhlaba kepha nina ngamakholwa ngaba negqokile kubemhlophe ngawona amakholwa. Ngiyafisa ukuthi nizozana okuhle phambi kwabantu ukuze lo mhlaba ugcine ukusumbethe kube mhlophe. La sikhona kufanele le ndawo ngabe siyithatha njengendawo engcwele lapho wazalwa khona umsindisi wethu babamkhulu. Mhlambe ngeke niyibone izinto zenzeka bamile umfundisi nelinye ithimba bengacelanga bayangale kangisho umfundisi bani bayangale behlola izwe bani mabefika ngali babona umhlaba abangakaze bawubone kusukela bebafana besalusa njengoba ukugibela izindaba bayangale ubona obunye ubuhle kepha ngoba bengacelanga bese baphendula ke umnikazi wale ndawo wakuphephika imoto lapho entry ngalolu langa kuphephuka namadokodo la. Siyabonga uNkulunkulu usitshengisile uthando ukuthi ubaba mkhulu unathi ngezikhathi zonke.
silokhu safika la besihlushwa umoya, ngene intuli emehlweni, ngene intuli emlonyeni. Kodwa uthe mangenisa abathi izolo waseyishiya bayijika lento babamkhulu lalihle izulu njengoba lilihle namhlanje. Ngiyacela-ke bantwana baNkulunkulu ukuthi njengoba nigqoke ingubo emhlophe niyibiza ngamakholwa, ngicela nikholwe ngeqiniso. Kulesihlahla la ngoba uShebheka akaze akuthola ukuphumula, lokhu kwaqala kwabamkhulu uShebhe wehlupheka. Ehluphekela wena nami babamkhulu, namhlanje ligcwele ibandla yalokuhlupheka kwakhe, ihlukunyezwa, ishawa, ishayelwa thina. Namhlanje ibandla lihle nje, asingaloniki nathi ngoba silicele lihle, aliqhubeke nokuba lihle ibandla. Ngiyabona into eyasho uShembe anoyibamba, nibeke enhliziyweni, nibeke engqondweni, ngoba malenzile leyo nto niyobusiseka. Kunesihlahla-ke la uShembe wathi mayesebe nabantu bebaningi bephuma ey'nkonzweni. Phela uShembe akazange abe umuntu, wayeUNkulunkulu esukeni. Uyabona nje, mina ngake ngisho kuwena noma ungaya emaromeni uye weseli, uye noma ikuphi, ngeke ngiye weseli ngiyothi ngifaka icala uthatha abantu bami. Balifaka-ke icala-ke abantu bathi uShembe uthatha abantu babo besho ubhombela. Uma efika ubhombela la esebizelwe khona, ezoshushiswa, bamshushisa bathi uma sebeqeda bese bachazela bathi uyabo, ngaba ngithunywanga uNkulunkulu njengoba ngila. Ngizokhuluma ngalesihlahla lesi, lesihlahla seGumtree sasiphansi phambi kwalapho la edolobheni la entabazwe. Uthi lesihlahla masike sawa sabola, kube chaza ukuthi angithunywanga uNkulunkulu noMnazaretha beyophela. Kepha lesihlahla masike sawa saphenduka itshe, kube chaza ukuthi uMnazaretha awusekuphela, kuyoba khona ungenaphakade. Sikhona lesihlahla sisibona lapha. Uyabona la kwahlala khona ubabamkhulu, phansi kwesihlahla aphumula kusona kwakhe imuntu. La awungabe beka khona unyawo lakhe akwakhe imuntu, njengoba wahlala la amathule ey'ngane zakhe ney'ngane zakubo ala, hhayi lapha ezansi la kwakhona belungu ala, akaze kwakhe imuntu la. Sekuzoqala ukwakha thina-ke manje.
wabe sisuka ke kwabamkhulu la eyofuna thina le kwela seMpumalanga. Angisenze ukusho ngoba unye ngoba phela umfundisi bese kushilo wabe sihamba ke kwabamkhulu wagibela into ayigibela wayefika kumsizini efuna lentaba inhlangakazi le athunywe leli izwi kade lafika alifiki kubabamkhulu lafika kudala lifika kumzazela engeke ngimazi ukuthi mina ngathi mangimusho ngoba mina umkhulu wami inyanga yezulu mkhulu Stanela ilanga engeke ngazi ukuthi ungathi ubani umzazela kumina okusekude kakhulu kunami lafika umzazela lelizwi leli elaliprofeta ukuthi bakhona babamkhulu ngoba thina abantu bakashembe singaboni ley'ntandane uyabona ngeke ufike ebuhleni ku-empty kuhlale khona abantu kwabantu bondliwe ebuhleni bafike bathole ikhaya nakhona-ke kumzazela kwakunjalo-ke kuphakwa kudliwa yibo kuleya ndawo leya sasayona lapha ani waceza ilawa yakhe khona-ke umzazela kuthiwa umzazela uma sekutholakala ukuthi useyaguqelwa bayinyanga lo mzazela useyaguqelwa abantu ayiwayinyanga nami ngaba yiyona nje vele ngiyona ngoba phela uhlale kukhona impi emhlabeni base behamba-ke beyombika umkhulu ukuthi khona indaba ezitha umuntu oseguqelwayo la osesenza wena laselifika-ke izwi lathi akabaleke aye ezweni lesenhla njengakhona la sikhona ngoba okhalweni lakhe uyozala abaprofethi wabe sephuma-ke umzazela ngoba safika lapha sayibona nento zakhe zasala waphunywa kubalekwa wayewabhatshwa kulezi ntaba-ke bazaliwe-ke abantu balendlu yakithi bazalwa abantu kwakodwa sekuzalwa-ke umayekisa umayekisa-ke uyisikaBhombela okuyena wazizalela lento enhle kanje wabe sesuka-ke uBhombela-ke esekhona-ke emhlabeni eseya ezwini la ayofuna thina khona wafika kwakho kusekhona isiteshi sey'timela ethi yisemsizini wafika-ke kuleso siteshi sey'timela wehla wahambe ebuza inhlangakazi kwase ukuningi okwenzekile emuva phela wayengafuni naye ukuya lapha
abanye ngakubo basebiza ngoshanya. Ukhona ushanya lwakhe into ehle kanje. Wasehamba-ke wayewehla-ke emsizini wase ephumula ngaphansi kwesihlahla wawosehwaya ethatha ukuhlwa waphumula phansi kwesihlahla thizeni lapha engasemzini ekuthiwa umuzi kaMdluli walala phansi kwesihlahla lapho themayelele lapho wase umkaMdluli uMdluli seyemsebenzini uMdluli wayevele umshumayeli naye kuliphi isonto American Board angithi njalo waye umshumayeli American Board uthe mayise ephuma uMdluli angazi wayekwenzani wasebona lesi sihambe isiphathwe ukuthiwa kumakhaza ngaso sikhathi wase embiza emfaka endlini yakhe uthi ngcono azolinda endlini wasemenzela inkomishini opposite wakwantamba masefika-ke uMdluli basebezwana ngoba bamakholo bobabili wasefika uMdluli basebekhuluma bazwana wasesho lo wakithi ukuthi ngithunywe izwi ingushembe wasemchazela noMdluli nami isonto kuleli bandla umfundisi wakhona kuwumlungu American Board wayasa ngakusasa wase ngesikhathi sokuya esontweni wase uMdluli etela yena uBomberti cha ngoba phela nawe uyikholwa asambe ungiphelezele sisontweni lapho uyobona senze njani lapha kuthina wase behamba-ke mabefika esontweni yasiyasha inkonzo mayesiyasha base ebeyinika uBombela wathi mayeyithatha inkonzo ubonakala esontweni wavuka abantu ipoliyane waqasha amadliso kwanje baphila wasebona umlungu lo umfundisi uthi cha lo muntu uzongithathela abantu angaphindezela waseqhubeka lohambo lakho ngoba vele engathunyiwe eAmerican Board wayethunywe enkangakazi wayebathi wasuka la ushembe vele eyinkinga waseqhubeka-ke ihambe ifuna le ndaba wase wehla esiteshini kwaBhoda wagibela isitimela wehla esiteshini kaBhoda efuna le ndaba wayewabuyela futhi esiteshini ngoba ayitholi le ndaba akekho uyaziwa wagibela isitimela waphindela emuva uthe esegibela isitimela sethi uyabuza la sabele safa isitimela baphuma belungu uthulboss bethi bayasikhenikha isitimela sayitholela isitimela yaselifika izwi emadlebeni akhe ngoba lalingakhulumi nabantu bonke lalikhuluma naye nathi shembe kanti ufuna ngikubulale nabantu bonke labagcwele isitimela ikhona enhlakazi la ngithuma khona esegibela isitimela sephindele emuva sethi ekhaya usethuza la kulezi ndaba ngoba lathi manje akaya entabeni wathi yena akayiboni indaba zikhona ney'ndaba ngakubo mhlawumbe lento engenzeka kanti athunywa ngey'ndabeni zangakubo sajama isitimela
waseyakhumbula lifika izwi laselemkhumbuza waseyehla esitimeleni kwaba ukwehla kwakhe sasesihamba isitimela wasehamba-ke ifuna le ntaba le wayithola le ntaba ithi ngenhlangakazi yasenzeka into zakhona-ke lezi zazenzeka imoya ishintsha kufike usathane kufika amadimoni kufika kwaze wafika umoya ulindile kodwa kwakhona lapho elinde lapho wayehlupheka ngekukuzwe nje makubhaliwe la emhlabeni ukuthi isikhonzi senhlupheko abantu balapha enhlangakazi babethi udla imbuzi zabo abanye bethi ukuhlanya unomuzi-ke ngeke usho ngesibongo athi mayephelelwa amanzi wayehla kulowo muzi afika wathola amanzi cha engathi ngiye phambili kakhulu esethola lo muzi udlule komunye umuzi esufuna inhlakazi esomile wase efica kukhona ikhehle emnyango lesalukwazi wasecela amanzi bathi akangena ikhelele basebabuza abanangane yini base bethi bona hayi ikhona ingane ilapha endlini kodwa mawungena ungayiphazamisi mayengena ukubhombela lapho wafika wawakha amanzi mayesewakhila amanzi wamhlola ukuthi angayiphazamisi waseyithandazela wayithandazela yayingahambi le ntombazana eyishosha kodwa wayithandazela wathi wayiphuma ephuma nayo esihambela waqhubeka nohambo lakhe wafika lapha ehluphekile seyithole intaba yenhlangakazi wafika ehluphekile amadoda emhlasela hayi yonke into emsasazela ngezinja ethi amadoda udla imbuzi zawo wathethwa inqwaba yamacala thula ngathambo lembuzi babempenda ngazo zonke into ezimbi thina abantu abamnyama sifuna into yethu yabona nje wenqoba amabhishu yawuhlale eduze kwendoda egqoka isuti engelona iNazaretha yo lo uyisehla ithi uzoyingcolisa ngoba thina asifuni into yakithi wasihamba-ke Bombela wafika phezulu intaba umhlangano mayisomile wayihamba umuzi yangisisho isibongo sakho noba abantu bakhona kade bekhona la ey'nsukwini bezocela into ethelele ukuBhombela anomphatha kahle uShembe eNazaretha uyagqilaza wayisho labantu abashaya isiginci uyagqilaza ngoba ugqilaza izizukulwane zize mhlawumbe zibe intathu ey'gqilaza nje yebo bekufika abantu la izolo bephethe inkomo nembuzi nakuloyo muzi-ke wayesesuke entabeni ephelelwa amanzi wasehla eya kulo muzi ngiyangizisho isibongo sakho nabantu bakhona basekhona ma efika kulo muzi nakhona fica ikhehle nesalukwazi uthi bathi ngena uyikhele lamanzi usiyangena uyayikhelela usebuya uyababuza ukuthi kwangane le ekhaya abathi abanazi ingane owaseke ebatshela hayi nizoyithola iy'ngane wase ubapha isibuziso sey'ngane uhamba wohlala phezulu entabeni
zaseyitholakala-ke iy'ngane kuthiwa kwatholakala amantombazane amabili ushembe unomona ngento yakhe ayibumbele yona asekhula la mantombazane akulomuzi asegana aganela kwelinye ibandla engilisho ngegama kwase kumkhathaza ubhombela ngoba phela wabuye wafika inhlangakazi wasedlula kulomuzi waseyibuza lesingane thiwa sezagana zaganela kwelinye ibandla lasemhlabeni zaliyeke lasezulwini wabe sephatheka kabi wasebathethi niyohlupheka la ngeke nikuthole ukuphumula nohlupheka njalo nize nife ngeke nithole ukuphumula ade bekhona labo omama abayinzalo yakulowa muzi kuyahluphekwa laphaya kade belethe inkomo nembuzi bathi bazocela ngibacelele kubhombe abeze la basuka enhlangakazi bazocela ukuthi ngibacelele kubhombela abathethelele sebehluphekile sekwanele ngibe sengibanika-ke isibusiso bajabula basebehamba leyo nkomo abafika nayo ngibe sengiyihlanganisa nezinye zaba u4 ngasengenzela bona obhombela nabantwana bakhe nabafowabo umsebenzi wala entabeni asingayoni into kabhombela amaNazaretha ukuhlula hamba uhlala ekhaya uyobuye uyibuyele nje futhi singaphoqi ukukholwa akube ukuvuma kwenhliziyo namhlanje ngiyathemba ukuthi abaleleli kulo mhlaba okuyingane kabhombela abafowabo nabo bonke nje abakwashemba balelela bayahalalisa ngoba bayabona ukuthi awu kanti asilahliwe basekhona basikhumbulayo
abantwana bakaNkulunkulu ukungilekelela. Inkosi izinibusise. Ngiyacela-ke abantwana bakaNkulunkulu, liyashisa ilanga. Ngiyacela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi konke enize ngakho, ngoba mina benganinikanga lutho lokuza la. Enginakho mina isibusiso. Ngiyacela nje ukuthi kuzo zonke izinto enizoyicela uNkulunkulu asheshe niphendule. Ngoba ngokuthi masila siseduze naye uNkulunkulu. Ngibona ilanga ngizosheshe ngiqede ngoba ngifunda ilanga lize libulala abantu. Ngamnandi khona kodwa uma kuzofa abantu kuyaphela kumnandi. Ngiyacela-ke abantwana bakaNkulunkulu ukuthi njengoba sila sesihamba singayilahli ibusiso sizoyithola la, siyithwale. Ngicela noNkulunkulu ukuthi njengoba nilana waselifile izwe anibhekele imizi yenu ney'baya zenu, nifike imfuyo yokusaphelele. Ngingakhohlwa-ke nje maNazaretha unincenga abantwana bakaNkulunkulu. Ngiyanithanda, akiniyeka amanga. Uyabona sihlale sithi amaphekula aphesheya komvula. Mina ngibona amaphekula laba abantu bahamba bashiya. Kufanele akulokhu usizi phakathi kwethu, kodwa likhona usizi. Abantu esibiza ngamaphekula bangcono kabi, wakusho umkhulu wabo bangcono labo bahambile kunamaphekula acashe la phakathi kwethu. Lawa acashe phakathi awana mahloni ubaba wami ethi mawusuqamba kakhulu amanga athi uyawafutha. Sebuyile futhi leyayafuthwa manje amanga. Alina mahloni maNazaretha phansi kwengubo emhlophe. Niyasuka niye ephephini. Nithi mina nganika uNcwane u-30 miliyoni ukuba yogwazela amajaji eBloemfontein. Angiyazi leyo nto. Ningafuna ukubuyela isikale yomfazi ngamanga. Angaze ngimnike imali lo laqala nje icala akaza lo laqala 2011 akaze ngimnike imali mina. Njengoba icala lasilaqala seninisho nina futhi nithi mina ngithe ngiyayifuna le mali yami uNcwane. Kangisho kubani? Akavele phela lo muntu. Kangizoyifuna kanjani ngomnike? Kangizoyifuna akamnika into mali. Nafuna ukubuyelisa ingane yomuntu ngamanga. Akho umuntu engangamupha imali noma ngamnika imali yokugwazela icala kucala la gwazelo.
Ifundiwe lento umhlaba wonke ufundwa amanga ukuthi mina ngithe ngiyayifuna imali yami kuncane, ngizoze ngifuna imali yami ngumnika nini? Ngingasho ngani manje ngangifuna ukuthi ngime phambi kwenu? Usi yamgeli themba lami naku Usi yamgeli themba lami ngiyabonga bantwana kaNkulunkulu.
emdukeni isikhathi sisekhona. Mina ke angifuni ukuthi umuntu angikhulumele ngoba ngeke ngisho ngikhuluma nje ngakhulisa umuntu ngiyikhulumela mina. Angifuni ukuthi uhambe uyobhala ukuthi ngithenge ngifuna imali yami u-30 million engingayazi. Funi ngale umuntu ibulawe abantu bathi yadla imali yami engekho. Sani manazareti wakho into engakhiphe into ekhona. Uma engekho into ayikho. Ingakhiwe into inganasihloko. Mina akho ngisho isente ngalipha lo mfana. Lo mfana besebenza nje ngokuthanda kwenhliziyo yakhe. Thandana naNazareth. Ukhona fanele niyazi maNazareth ukuthi la khona ubungcwele nobuxoki bukhona nobubi bukhona nokulahlwa khona lapho bukhona. Ningavuma ukulahlwa seniyiphathi kubi kabi iLazareth amaselambele emhlabeni. Kanti ngiwathetha amacala njalo thiwa ubaba uyabuya. Sikhonzela uYezulu indlu kaSila, asikhonzela ubuya. La khona umngcwele nokulahlwa khona nokubi khona. Angifundela lapho. Petro Kala 2 verse 1 phinde ufunde amahubo 3 verse 1 uJobe 2 uyi3 uzofunda Roma 16 verse 17 ya 19. Yedua uswi
Sifunda baba masuyithulile. Ngakho lahlane ububi bonke. Nobuqili bonke. Nokuzenzisa. Nomhawu. Nokuhleba konke. Qhubeka ufunde 3 Amahubo 3 verse 1 Njombe week 2. See, Funde Amahubo 3 verse 1 Njombe week 2 week 3. Phinde ufunde Efesu 5 verse 6. Hawu Jehova ziningi izitha zami. Hawu Jehova ziningi izitha zami. Baningi abangivukelayo. Baningi abangivukelayo. Year 3. Kepha wena Jehova uyisihlangu kimi. Kepha wena Jehova uyisihlangu kimi. Uludumo lwami. Phakamisa ikhanda lami. Phakamisa ikhanda lami. Ngiyabonga baba. Bafundele nenye. We'll see. We'll see. Ushayeke abase Roma 16 verse 17 to 19. See
Roma 16 verse 17 nje 19. Ngiyancenga bazalwane banqaphele abangakwahlukana nokukhubekisa iphambene nesifundiso enafundiswa sona mina nehlukane nawo. Ngiyancenga bazalwane ukuba niqaphele abangakwahlukana nokukhubekisa bephambene nesifundiso enafundiswa sona nina nihlukane nabo. 18 ngokuba abanjalo abayikhonzi inkosi yethu Kristu. Ngokuba abanjalo abayikhonzi inkosi yethu Kristu. Bakhonza izisu zabo. Bakhonza izisu zabo. Nangamazwi amahle namnandi bakhohlisa izinhliziyo zabangenacala. Nangamazwi amahle namnandi bakhohlisa izinhliziyo zabangenacala. 19 ngokuba ngokulalela kwenu kuzwakele kubo bonke, ngakho ke ngiyathokoza ngani. Kuzwakele kubo bonke, ngakho ke ngiyathokoza ngani. Ngiyathanda, kepha ngithanda ukuba nihlakaniphe kukuhle nibe ngabahlakaniphile kubi. Kusingusisa mana zathi wasila sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Sizocela uBombela ubani mhla ethatha imphefumulo yethu aza sesingenise ngenjabulo emzini okhazimula ngaphezulu ilanga nenyanga. Ngoba ungayihamba yonke indawo emhlabeni ngoya phesheya kodwa kumthole umfundisi noma umholi webandla onezulu uBombela kuphela onezulu. Angixoxele ingane wana ngikhuluma into mina kufika umuntu nezivathu zakwenye inkonzo alizocelela umkhwenyana wakhe intethelelo. uBombela azocelela uthi umkhwenyana wakhe akezela. Ufike wamvimba uBombela le wathi akezela azamcela intethelelo kusangena ezulwini. Linamana zathi nezulu kodwa nje uphumela nje ezulwini ngokuthanda kwenhliziyo zenu. Inhliziyo iyakwazi ukumduwisa umuntu. Ngicela nje ningayenzi into ningathandi yenzeke kunina. Awuna ukwenza intando nani kwenzeke kunina. Bese niyayithanda lento yenu ngoba iyifa lenu, ifa lokuphila kwenu. Akekho yoniphuca yona. Ngiyacela nje sicele nje wasila. Sicelekile babamkhulu asilungiselwe nembezo.
ngoba ngiyabona siphuma kancane endlini ngoba amakhulu silokhu siphumile siyaphuma nje kancane. Xa singamvumeli uSathane eManazaretha. Khona fanele ngayikhohlwa la. Intshumayelo enkulu yamadoda amathathu ahamba nobabamkhulu mhlayikala yilwandla. Athi asisali shembe. Siyala uyakhona. Uyokuthi wena abantu abayile thina sithi abantu abayile. Uyokuthi wena abantu abenze lento sithi thina nile ngayenzi lento uyabhedela. Azange size ukuthola amadoda abuya sala la abuyela la eqhamuke khona. Ufunde lapho. Petrol ukala five verse 8 no 9. Ungangilewazisi wena sitha sami ba qondani nilinde isitha senu Sathane uSathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingabagwinya melanani naye niqinile ekholweni nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu ababesizweni. Nazi ukuthi lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu ababesizweni. Ngiyabonga baba inkosi kusisa. Sibonga nje kwabamkhulu eManazaretha. Esithwalile sisuka le ethimba lethu. Saze safika lapha eBethlehem asiphephile. La sikule ndawo esikuyona abantwana baNkulunkulu kufanele siyithande. Ngoba ila okuyimpande yakho eManazaretha. Asiyakhe indawo ibe yigugu kuthina. Futhi kufanele ngabe ngcwele ngoba bangabe igcwele le ndawo ubona ngathi size kumnikazi walo Nazaretha. Kodwa ngiyazi uNkulunkulu mesasibekile iyogcwala. Le ndawo ke bana iyafana nenhlangakazi. Ilolaka. Yebo inhlangakazi iyayilolaka ngaze misenalo kade ngagcina khona. Uthi mawukhimbali khona. Ukuphephuka amadodo. Ukuphephuka amadodo kunemvula, ukupheshwa idodo letho imvula ngaleso sikhathi. Kinala la ke mngalo.
mina amasizilana amanazara nihloniphe nina ngoba phela wena mawuzoganga la lendawo zifa ngambunye silimala sonke basigange wena awuphefukela kidodo phela uphefukwa amadokodo ngicela umuntu mayeza noma yihlangano azi umuntu ukuthi njengoba ngizela ngizokwenzani angazi mhla konke kwasanela iyofanele sikame ebese siyakha ngoba ngifisa nalela sonto lingali nekhaya la kwethu leliya ngifisa manje namandla abantu balelizwe nilakhe ikhaya lethu ngokwami mina ngiyathemba ukuthi mabefikile njengoba befikile bazona laphi kufanele sibakhele indlu sesibafaka ngesiko sithi ngenani nayo indlu esesinakhele yona sibuka lento enhle enasenzela yona manje banethwe imvula phela umuntu wakini bayengenayo indlu lethwe imvula ngisawazi kodwa amanqoba wakithi ngifuna lapha la amanqoba wakithi ngakhele oguqa nje ayoguqa round abathathu Dalusi nomhlaba ngiyabonela uzoboka mzazela kubo wabombela bese kuba inyanga izulu nelanga ngoba ngazi bano bahlukanisa abantu babelala mpete munye wasengena usathana kunje wangena usathana kodwa ke noma engenile usathane usuwangena ngekholwa wayesebatheke wasebehlukanisile impede omunye wemkhulu esontweni wafika kuba bala bafana akade abafana ngizabiza umkhulu bami ngabafana ngizoshawa wasefika ke ubombela omkhulu sekhona osebahlukanisile ngempede wafika thatha umpetha wothi phela eminyango wathi ngathi laba babalele babili wayeyazi into ayenzayo yabona nami njengoba ngila angifuna ukuphathiswa yeke ngiyiphathele siyabonga izindaba zasentabazwe ezasifihlela ubungcwele sibathe sinje sibonga wena indaba zasentabazwe njengoba sihlangene la akekho lethwela ngenkani futhi akekho obephuqiwe ngenkani udizela kepha kuvuma inhliziyo ngiyaphinda futhi ngiyacela ke ubombela khulilanga
kunyaka yezulu bakuthi malamakhosazana bathi kuthi konke enize ngakho qaleka ukuhlupheka kuphela bese benemukelisa-ke konke nikufisayo. Yenzeka-ke bantwana baNkulunkulu umuntu afike la nemithwalo yezono, mthwalo omnyama, kodwa uNkulunkulu benhliziyo ahambe nayo eyithwele leyo mthwalo, kanti oqaqa inhliziyo izosala phansi umthwalo. Kumele manazatane bume wamkhulu anigeze ngensipho yakho engcwele yasezulwini. Khona nizozalwa kabusha. Anikhiphe futhi inhliziyo iqinile, anike inhliziyo kamoya. Maye okwenzeka lokho akekho umuzwa ebangumsinde xoba nomyeni empeleni niyothandana elinye ngazathi uthanda elinye iNazaretha ingoba ithandana nibe munye nizothanda uJehova kodwa uzomunye umuntu ethi angimphiwe kunabantu abaphisanayo. Sacela nje usho ukuthi aneze nibe munye njeke wasimende. Ningakhohlwa-ke inhlayisuthi ningayibulali ningayiwe into wabhombela ngoba naye wakhuluma ekhuluma ngakunina ebheke ngakunina wathi ze ningayiwe lento inhlayisuthi mawone lento akekho ungayazi isithetho sakhona nesiqalekiso sakhona ukhona ungayazi ungasazi ukuthi uqala kuwena akuphuphise ezenzalweni yakho ayiphuphise ezenzalweni yenzalo yakho ayiphuphise ungazaphetha agcine esizweni sesithathu lo ubona besafika kumina bezocentishela lokubumbela yile sizweni sesithathu-ke lesesibonda nayo indaba ziphatheni kahle eNazaretha nikuvukele kuNazaretha inkosi ikusisise nenzwile. Sizovala inkonzo yamanje ngesihlabelelo sekhulu amashumi ayisishiyagalombili nesithupha 186. Ngicela uMshumayeli uNtombela wasenkumbulweni asifane ngesihlabelelo inkosi inkosisi. Nkosi kusupha ngabangcwele. Bajazwa
Asibonge.
Sibulele Nkosi sebantwana. Sibulele Nkosi bantwana bethu Nkosi basilalele. Sibulele bantwana bethu Nkosi bavume Nkosi ukuhamba nabo. Ukuze kungathi nasesendlula Nkosi lomhlaba. Sale ekhaya Nkosi lo baba. Bifike abantwana bethu. Amen. Asibheke enkosini. Nkulunkulu okhokho bethu. Nkulunkulu wamakhosi ezizwe zonke. Shembo ngcwele. Bamkhulu napa abantwana bakho phambi kwakho. Bevela umakhaya ngamakhaya kumbe namanye omhlaba. Beze nayo yonke inhlobo yosizi. Banalo nithemba phandle kwakho. Bazocela bakhayisele indlela zabo. Baqaqele zonke inkinga abanazo. Beze baphumelele ezifisweni zabo. Bese bapha kuhlani benze bakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Sehlisele ibuso sibe nenhlanhla. Besikhathele ukupofu emzini yethu. Usenze singadingi singesweli. Khumbule bonke abalusizi. Khumbule intombi zentethelelo. Beze amaphuphazo. Bese upha amandla labo bafuna ukuvusa imizoyise. Balobole bakanwe. Labafuna umsebenzi bayithole. Noma kuthi abangabathula abantwana emizini bamokelise. Nabahoba ngemfuyo yenza imfuyo yabizalwane yande. Nabalimi yenza isivuno sabo siphindaphindele. Bese upha abafundi ingqondo ekhaliphile. Ubenza baphumelele ezifundweni zabo. Bese wenza izwe siphila kulona libe nokuthula libuseke manje naphakade. Amen. Unkundlande otsika njengenxuluma